Welcome to Pirates Fans TV. I'm with Damini. It's the guy who's very difficult, Buffet, to satisfy or to please. I hope today is happy. 14 years of this thing, but sometimes sometimes I understand his frustration because he wanted this thing so bad. Yo, bathi makuzokhanya kuba mnyama kakhulu. Yeah. Into esibone esigodini last week. Yo. Emapakaniya, mina into engisho kakhulu. Siyabonga amapakaniya. Mapakaniya, siyabonga. Ayikho team enkulu njenge-Pirates bangakhuluma bathini. Ayikho team eletha injabulo ebantwini njenge-Pirates. Ayikho team eyenza ama-fans akwade njenge-Pirates. I-Pirates team enkulu bafethu. So sibukela isquad ngoba kunabo apolice but i-Pirates kube yona lapha yes madoda. Hayi siyoflya madoda. Into engifuna ukuyisho ukuthi did you realize that we are champions? Ethi mnyama ngenkani ezingamagebhulu ezagebhula umhlaba kamasipala zawubhekisa phansi naphezulu. Orlando Pirates, Sirobas, ayinjuku. Akekho ofana nawe baba. Akekho ofana nawe. Sundowns izoyithatha kusasa. Izoyithatha nge-2-1. Ngisilo ngathi Arsenal ne-Pirates ngelanga eli-1. Izobreak ama-record weminyaka neminyaka. Sipotshayine number 1 goalkeeper in South Africa. Noma bangathini bathi number 1 goalkeeper in South Africa. Ngiyaphinda futhi ngithi did you realize that we are champions? Yeah. Ngiphinda ngithi really we star. Wadu siyaxolisa baba kodwa ke thinta indlela zakho. Ama mistake owayenzayo sometimes ayasikhosta ngeke siye Africa sinje. Ngithanda ukubonga abo Sisithandi abaphethe le ku Pirates, abo Mpumi Khoza, abo Nkosana. Hey madoda siyabonga sama Pirates. Ayikho injabulo ezinjengale. Azi ngizokuxoxela istory esincane ebhakaniya. Ngiluza umamami last year ngo-October. Mara zange ngizwe ukuthi ngiluza umamami ngenxa ye-Orlando Pirates. Hayi bafethu mina ngiyabonga. Akukho okuningi engingakusho. Ngiyabonga kakhulu kini ma-player wethu esiwa-criticizeayo day in day out. Sicela nikhuphuleni ama-socks asinzoni. Siyanithanda Tito. Sicela kubuya i-ambulance yasethembisa thina. Sikhathele uTravis Scott akasipaneli. Tito siyacela thina sicela ubuyisa i-ambulance yasethembisa baba. Sikhathele into sibukelisa yona siyithandi kulamalanga. Siphinde sithini futhi Mpumi Khoza siyabonga baba. We champion double champion. Sayithatha futhi next season. So compete ne-Chiefs next season. Sundowns iyagcina kusasa ihambe yolanda i-Star iyagcina. Next season compete ne-Chiefs. Ngeke sizocompete nalabo mkhulu be-Sundowns base South America. Thina uMbuthuma simthenga nga-1 million. I-Sundowns uLeon imthenge nga-90 something million. Leyo nto ikutshela something. Pirates, you are on a right track. Development ye-Pirates, DDC, yonke into ye-Pirates inje. Siyacela Wadu thinta indlela oyenza ngazo izinto kuphela. Ngiyaphinda futhi ngithi did you realize that we are champions? Opha amapakani yabo.